Sanibona ney'ngane zakwethu, ngibingelele bafowethu nodadewethu. Yebo bafowethu, ngicabanga ukuthi abaningi sebey'bonile ley'ndaba lezi zalo mfana bathi uNkanyizo Shinga edlala i-number 3 okuyi-left back ngamanye amazwi. Hhayi bafana lana-ke, cha ngike ngaya ngawubuka ama-clip akhe umfana. Cha umfana hhayi mubi madoda, mubi madoda. Angazi bafana eke ngayibona ingane le ntwana izodlala laphana ku-national team. Hhayi yabona uma wazi lo mfana lo bathi uMendes odlalela i-P_S_G owase-Portugal, mawazi yena, hhayi nguye lo yabo, nguye-ke lo yabo. Mawazi indlela adlala ngayo uMendes, angicabangi ukuthi sikhona isidingo sokuthi uyobuka ama-clip akhe lo mfana. Kodwa uma kuwukuthi awumazi uMendes, umbone Sunday, umbukele Sunday uma ezovunywa igame, uma kuwukuthi igame ngeke imphike yabo, uma kuwukuthi igame ngeke imphike. Hhayi lo mfana umnandi bafowethu, umnandi, umnandi, uyakwazi ukudila ne-one on one, uyakwazi ukuphasa, uyakwazi ukushaya i-square pass, uyakwazi ukushaya i-cross yabo. Le ntwana lana-ke hhayi bafana ngiyabona uMako i-experience ne-pressure sebeyayazi, ngeke basathuka uma bedlala lapha kwi-Chiefs. Kodwa lo mfana lona hhayi umnandi babhemu, umnandi babhemu, umnandi. Bengicela nawe uma uthola nje isikhathi uhambe nje uyomcheck-a ko-YouTube, uyomcheck-a nje uzobukela uMendes waseMzansi. Kuthuka-ke i-Chiefs lana-ke bafathi isiyayiqeda ingxoxo yakhe lo mfana. Sekungenzeka kuphele le viki nje siya kulo eseyomdlalo we-Kaizer Chiefs ngokusemthethweni. Angizwa ukuthi ngithini, ngokusemthethweni ya. Okusho ukuthi i-Chiefs iyasebenza yabona, if the scout esasisayina i-scout lesi, cha siyasebenza madoda, siyasebenza madoda. Ngasidlela umona yabo, ngasidlela umona. Okusho ukuthi-ke uMashiyane bazomlona, uMashiyane seku-obvious ukuthi uMashiyane bazomfaka iloni yabo, ngeke siyosayina i-left back ekhona yabo. Hhayi kunzima madoda, kunzima kakhulu iy'ngane zakwethu. Ngiyibuka i-Chiefs kule season le ezongena nje, siba la ku-3-2 or 1 is possible yabo, is possible. Loya mfana loyana mfethu lo, i-3 uyayishaya, uyayishaya, une-skill like uphelele kahle kahle. Ngicabanga ukuthi ne-wing ungamdlalisa lo mfana lona, uyakwazi ukudila ne-one on one like nje yabona mawazi uMendes yabo, une-pace like nje uphelele majidi, uphelele. Uma ngicabanga ukuthi nje nawe nje ngoba ngisho uma uthola isikhathi, awukuthi nje bhulukuju watshontshe wabuke ama-clip akhe lo mfana lona, uzobe usuyibonela-ke nawe ushukela ukuthi ushukela bafethu. Akudingi ukuthi size simbone egemini yonke ukuthi umnandi umjida. Hhayi umjida umnandi, intwana encane futhi asemncane kakhulu, uzoyisiza i-Chiefs. Ngibonge iy'ngane zakwethu, nibe nobusuku obuhle.